Mina vele angiphendule okay aqala lokho ngi-avoid shangase ngi-avoid. Afuna ukuyikhuluma le ndaba. Yebo. Imbelesele. Hayibo, azangiphendule rough athi nje hey. Vele-ke lo obade umboni wena umuntu engimthandayo ngamkhipha Angizwanga. Wakhethile. Wakhethwa yimina. Kanti wena uyini? Mina ngakhethwa ubani ngoba phela ngalokhuzi. Akekho umuntu angikhetha mina kini ngakhethwa wena. Wathi ngakhetheni mina. Wena ngazi ngikuthanda. Nanga umuntu engangimthanda okuyena-ke engamshela. Mina hayi wena ngangikuthathela iwele lami. Iwele lami belifuna ukugana manje-ke bekumele ngenze something. Ukuze kujabule iwele lami ngase ngithatha wena. So manje wawazi wena ukuthi uyiwele noma ke na into oyithola ngoba sekulokhuza. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV. Kwesinye isiqephu uthi singabuyelana emendweni nihleli noLungstar. Namhlanje vashela udadewethu othi-kena naye unestori sakhe azosixoxa ukuthi yini le yamxosha emendweni. Sabona njani? Yebo sabona Ngiyaphila. Cela ubingelela ababukele emakhaya uzishiya igama nokuthi uqhamuka kuphi. Ngiyabingelela ababukele emakhaya. Igama lami ngubongela wamagwaza. Uqhamuka eSigname. Okay. Awuxoxeke ukuthi-ke na ukhula umshado ububwa njengento enjani? Bengibuka njenge-achievement. Njenge-achievement. And then mawukhula bucabanga ukuthi mhlawumbe ukushade and indoda enjani ade uyifuna? Ngithi ngoshada kwesigwili, ngishade nesigwili esingithandayo. Engiyophila impilo entofontofo, ngibe rich nje. Okay. So manje umyeni wakho-ke nihlangana phi naye? Awuxoxe ngaye. Uwumuntu onjani? Sahlangana e-mall. Ngangikade ngikhonzile ngoyithenga e-mall. Ya naye cathi khona ayizele khona e-mall so sashintshisana ngey'namba ukuze sifanelane ngelilanga. So nahlangana kanjani? Wathini noma navisana shayisana naniyani iy'namba? Sabingelelana kahle kahle safika sahlangana ngisho nale. Mangabe sengibuya wathi kade ngikubuka. Eyaphi intombi emhlophe ngasho ukuthi kwamagwaza. Hayi ngasho ngingamnika isikhathi ngayihambela wathi uyena ungilandela ngemuva. Bese sengicela inamba-ke. Bayikhipha-ke inamba nami ngamnikeza kubhuti wabantu. Okay, waseqhubekelani emva kokuthi ninikazane inamba? Selokho siqhubeka-ke sihlangana-ke sihlangana sikhuluma. Ukuhlangana kwethu kwaba sokuvumelana kwethu. Ekuvumelaneni kwethu nje kwaba mnandi kwaba sathi sathandana. Mase sithandana wathi mina ngizile ukuzodlala. Cela ukwenza umfazi. Hayi ngabona ukuthi lo bhuti ngabe userious yini ngihambe ngihleba noma indaba. Okay. Thema ngihleba noma udaba. Wathi umavuma. Bathi mangizovumelana mina wathi umavuma wena wedwa intombazana kubafweni. So mangabe ngifa ngifuna ukwazi ukuthi mina ngikushiya kephi. Okay. So kwakuvuma kwakho lokho? Kwakuvuma kwami-ke lokho. Okay, so wathumela incwadi noma mhlambe wayizela yena izoyibika kubazali? Wayizela yena. Okay. Wayizoyibika kubazali. Emva kalokho wakhombisa bengawakhohlisi. Okay. Bakhipha abakhongi. Bakhipha konke okucelwa abazali bami. Okay. Ubalobola impela shela. So nina nenzani umshado wesiZulu noma wesilungu? Umshado wesintu. Wesintu. Shaya impela esigcawini. Nanenzani nje yini le yakuchaza ngalomshado lo? Okwangichaza ngesikhathi ngaba nje kuqala nje into engijabulisa nje ukuthi nje kushuthi angihlulekanga mina noRafaela futhi nomyeni wami futhi akabanga yifela cause safika kulesi sigaba sokuthi-ke manje uselobolile waqeda wambesa bakithi mina manje ngizombesa umndeni wakubo. Oh, okay. Yonke kahle kahle ngizokwaba. Uzokwaba. Ngizokwenza umama. So kwafika iphoyisa lenkosi. Afika iphoyisa lenkosi. Labuza ukuthi Mama Gwaza njengoba ulana ngabuze ngothando la. Ngabuze ngothando na. Azabuza kabili okwesithathu ngabe sekusesigcawini. Usugiya. Engayigqiza. Ngagqiza ngaze ngazoma phambi kwali lokhuza iphoyisa nelokhuza nesicelo. Umshado wethu umuhle kakhulu ngoba nomyeni wami wayegagu. Angithi nje ngigqiza ngishona le ebeza nelokhuza nebhisho. Hayi bese ngiyaphenduka ngogenxa ngibheke kuyena. Hayi umshado wethu akukho into ebukwayo. That's wonderful. So manje ke usudlulile umshado
sekwabiwe nabelana nabuzana nenkosi. Sekunjani-ke manje emshadweni-ke? Singakakubali okubi, sekunjani emshadweni? Angindlovukazi. Umyeni wami ngangimthethisa kumuntu oyibhinca. Okay. Kanti cha, uyawathanda ama-outings la muntu. Ngempela? Sasihamba siphume out, sidla out. Mangabe mhlawumbe kwama-birthdays, sihambe siyoba ne-picnic. Ama-surprises nje awathanda. Uma uthi ama-surprises mhlawumbe ubale yodwa nje into yakusurprise ngayo. Ngesikhathi selokhula mhlawumbe ngesikhathi selunch ngisathi ngisazobheka ukuthi ngizodla ini. Because bengiyi-housewife. Okay. Ngithi ngiyabona sekudumisile ukhuza isithuthuthu. Isithuthuthu. Hayibo, shaye ukuthi egate-ini mayithi ngiyaphuma. Sekulethwa yena sekungena sekulethwa i-delivery guy. Uber Eats. So uyacabanga ukuthi uhleli la ihleli khona ucabanga wena. Cabanga. Afethu ubani ongayifisi impilo enjalo. Cabanga. So kalokho uzoze seyangifonela. Abuza ukuthi selifikile ne-order lakho phela. Oh. Nje ngizizwa kahle ukuthi nje i-flesh impilo engiyiphila imnandi kahle. Yeah. Ngiyathanda la. Uyi-queen. So manje-ke tell me, inkinga isiqalaphi? Inkinga yaqala, okay, ngomshado khona wathi uzama umisa umshado. Okay. Kwaba into engayithi uma bengizwa ngibe ngathi hayi ngoba umfundisi washesha wayilalisa le ndaba ngijikela ngale wakwazi ulungise fast. Okay. Thema ngabe uyilungisa kanti ubekumakoti wayefuna umisa umshado. Hayibo, lokhu usukuthola nini? Uma wengane wayeseceliwe. Lokho ngikuthola uma ngabe sesisusana nomnyeni wami ngisho ukuthi wena uma wakho uthanda lo makoti ngokuthi wayehle. Ngokwathi kumcimbi ngathi ngiyafika nangimamezala uhleli nalo sisi lo sisho ukuhlalise kwamakoti ngoba ayishuqule eqokuse kwamakoti futhi. Okay. Hayibo ngiyibuza ukuthi kanjani manje ngini mangibuza umyeni avelana angiphendule okay aqala ngafa lokho ngiavoid shanga ngiavoid. Afuna ukuyikhuluma le ndaba. Imbelesele. Hayibo azangiphendule rough athi nje hey phela ke lo obade umboni wena umuntu engimthandayo ngamkhipha angizwanga khethile wakhethwa yimina kanti wena uyini mina ngakhethwa ubani ngoba phela ngalokhuzi akekho umuntu angikhetha mina kini ngakhethwa wena wathi ngakhetheni mina wena ngazi ngikuthanda nanga umuntu engangimthanda okuyena ke engamshela mina hayi wena ngangithathela iwele lami iwele lami belifuna ukugana manje ke bekumele ngenze something ukuze kujabule iwele lami ngase ngithatha wena. So manje wawazi wena ukuthi uyiwele noma kena into oyithola ngoba sekulokhuza. Shonke lokho izindaba nje ngayithola rough. So at that moment wena kuqhubeka nengqondweni yakho ngoba phela wazi ukuthi ushadwe ngoba uthando. Kavele kangasuthi ngiyasangana. Kavele kangasuthi yabo nje phuma kwami emshadweni wami akuzange sekube lula. Ngoba ngahamba nje ngayo lokhuza ngayo kwi-counseling. So manje wa divorce noma umndeni wavuma ukuthi ke uyaphuma kwenzakalani ke sekuqhamuka indaba yokuthi enhlanisa? Ngidivorce sengibuye esibhedlela ngalala esibhedlela for a very long time. Ngenxa yelokhuza ukuthi depression ukuthi nje ngangi-traumatized isikhathi eside. Isikhathi ngangimthanda la muntu. Bese nishada isikhathi nganani? Beku 4 years. 4 years. Nina zingani kulo 4 years? Sinazi ingane seziwu2. Zu2. So manje ke ngoba esevelile indaba ya baby mama usuyathola nokuthi kena esontweni kanti lo muntu oyumisa umshado uyambuza yini ngo umsolo ukuthi hayibo manje lolu daba why wenze kanje why ungangitshelanga wahlalela ubala ungitshela ukuthi kena inkingi la. Uthi umndeni wathi akalifihle lolu daba cause ngeke ngize ngimthande mina mangeke ngeze ukuthi abe ngangithatheli mina bengathatheli wena ukuthi umuntu esifazana kumele umtshele konke cause uba naleya lokhuza naleya into ukuthi uzoyibekela ukuthi ngiyena ngaphoxeka nomina so nje ngangi-investile ngalo muntu ngangimthanda umthanda. Okay, so manje ke wena kusunjani ke after yonke lento yenzikile wangena ngisho naseyibhedlela khulisa nezingane ngala? Sengize ngafika la it's because sengize ngahila. Suhilile. Sengize ngahila. I-counseling nje ngasizakala kakhulu ukuthi ngithole i-counseling. Kangakuba ngisho i-divorce ngaze ngamnikeza. Wahambela wena wamnika? Ngayomnikeza mina ngoba nakho sengikade sengitholile ukuthi nje ngihile kahle. So tell me ke kumuntu wesilisa ohleli lapha ekhaya ofuna ukuthatha umuntu wesifazane ngenxa yokuthi ufuna ukuqhubha usiko ungathini kuyena? Akusona isinqumo esihle leso
ngoba ngesikhathi uhlala nomuntu ibond yeni grow stronger each and every day. Lo muntu mangabe usumhetha, cabanga nje mangathiwa kwenziwe ingane enyakini lokho. Sekuthiwa ingane yakini leyo esihetheka kabuhlungu manje ekugcineni ithola ukuthi ibingathandwa ibiyuzwa for into ewusiko. No, it's not right. Nize ningakwenzi. Yo, hayi niyayizwela ke babukele emakhaya ukuthi abanye bethu bahlukunyezwa ngenxa yokuthi ke na kunento ekuthiwa usiko uthola ukuthi ugaxeka phakathi. I wish ukuthi umuntu ke na day one nje abe transparent alisho iqiniso ukuthi kungakho ngikushadela lesi sizathu, but asikho lapho su Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe nguLungstar. Please mawukuthi nawe une story sakho ukuthi washiyelana emendweni ungakhohlwa ukudrop i-message usitshele ngesakho uze sohlala sixoxe udaba lakho. It's the Black Life TV.